Unjalo bazalwane. Unjalo. Leo mini yes. Odela izwi likaNkulunkulu manje. Maye uzokhala. Kuzofika isikhathi la ezothi khona Nkosi ngivulele. Ithi indaba inkosi yokwenza njani? Yokwala. Yilokho akushilo uJesu. Ukhulume kanjalo uJesu Nkosi yamakhosi eindaweni eziningi ezincwadini zamavangeli. Ukhulumile kanjalo ukuthi kukhona abantu ayobala ngosuku lokugcina. Athi angizange nginenze njani? Nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Kwenye indawo athi sukani kimi niye lapho kade nisebenzela. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusihlelela amathuba anje ngalawo. Singawabukeli phansi nathi uqobo lwethu singazibukeli phansi. Amen. Abalulekile futhi uthi lo sukala futhi sibancane nangenamba. Ukuba abancane ngenamba akusho lutho. Ngoba leyo namba encane uNkulunkulu esimkhonzayo ujwayele ukusebenza ngenamba encane ukwenza izinto ezinkulu. Uthi kuIsrayeli anginikhethanga ngoba niyisizwe esikhulu nesinamandla, kodwa nginikhethe ngoba niyisizwe esincane, ukuze ngesizwe esincane aziwe izizwe ezinkulu, aziwe izizwe ezinamandla, ukuthi uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ofanele ukuthotshelwa zizulwane zonke zaphakade naphakade. Amen. Mbonge bazalwane, ngibonga abazalwane abakhulume ngaphambi kwami. Iqiniso ukuthi noma bengathiwa hayi abalandelayo sebengahlala ngebangesilutho bangakhuluma, sebekusho konke labazalwane sebekhulume ngaphambi kwami, nami bengizokhuluma ngakho. Kusukela kumzalwane okhulume izolo uze kumzalwane wethu uNdlovu osuka la manje sebekusho konke abazalwane. Kodwa ke kuthiwa zimnandi ngokuphindwa. Zimnandi ngokuphindwa. Siseza lapha endleleni izolo sikhuluma ngomunye umzalwane ongasekho kuleli ukuthi kuneculo okwakuthi mayehlabelela aphinda ivesi elilodwa kathathu naka4 naka5. Azathi mayofika egcineni wena usulazi lonke ukusuka eqaleni ulicula ungaliboni ngendlela enze ngayo. Zimnandi ngokuphindwa. Ithi ke indaba sihlale esonweni kuze kuvame umusa na. Uyibeka njengombuzo umpostoli uPaula indaba kwabaseRoma isahluko 6 evesini lokuqala nesibili. Uyibeka njengombuzo, sihlale esonweni kuze kuvame umusa na. Impendulo phinde ayilethe athi cha nakanye. Thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Hawe njani la. Sekhulumile nomzalwane la umzalwane wethu usuka la khulume kakhulu waseluleka kakhulu
wasi-challenge kakhulu ngezwi likaBaba uNkulunkulu. Lapha ke angazi usihlalo mbona ngathi nami nawe siyafana. Awuphethe wash nami ngiphethe isikhathi, angiphethe ifoni. Isikhathi sithini manje? Past 10. Hayi, kusho ukuthi nginesikhathi esiningi kakhulu. Siyabonga kakhulu. Indaba yami ke bazalwane isencwadini yamaHebheru isahluko 10. Incwadi cishe singathi sijwayele kodwa amathuba okuyenza emancane. NjengoJohn 14. uJohn 14 sokwaba incwadi ethathwa ngokuthi ijwayeleke kakhulu. Ukujwayeleka kwayo kwenza sigcine singasayizwa ukuthi uJesu wayithini. Yeah. KumaHebheru 10 ngiyathanda sibuke amavesi isuka kuverse 26 iya kuverse 29. Kodwa wena uzongifundela ucela sibuke ukusuka kuverse 19 siya ku 29. Ngakho ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu, ngendlela asivulela yona, indlela entsha ephilayo edabula isihenqo ongukuthi inyama yakhe, sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Masisondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa, sifafaziwe izinhliziyo zethu kungasekho valo lokubi, umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Masibambisise isivumo sethemba lethu singaxegi, ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengemkhuba kwabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba libona usuku lusondele. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo oza kuqeda amaphikankani. Odelele umthetho kaMose uyakufa engahawukelwa ngezwi lawofakazi ababili noma abathathu. Pho nithi ufanele ukushaywa kangakanani kunalokho lo onyathele phansi indodana kaNkulunkulu, wadelela igazi lesivumelwane angcolisa ngalo, wahlambalaza umoya womusa na. Amen. Khuluma kanje kulesahluko umbhali welencwadi yamaHebheru. Incwadi yamaHebheru incwadi ongaziwa umbhali wayo. Kuyahlawumbiselwa ngayo ukuthi mhlawumbe umpostoli uPaula ubukwa istyle nendlela ebhalwe ngayo, inestyle esifuze izincwadi zikaPaula, omaRoma, omaGalatia nezinye. Kuphinde kuthiwe kungenzeka kube ngomunye umzalwane owayesondelene kakhulu nompostoli uPaula,
obhala incwadi yamaHebheru. Okuyiqiniso esigcina simakulo elokuthi umbhali wayo akaziwa. Incwadi yamaHebheru ibhalwa ngonyaka ka-AD 70. Umbhali lo oyibhalayo ibhalelwa abazalwane abangamaHebheru noma abangamaJuda noma abavela kwisizwe sakwa-Israyeli. Yibo abalotshelwa lencwadi okuthe uma kuqala ikushunyayelwa kwevangeli ngoJesu, laba bazalwane baphendukela ebuKristwini. Uma beqhubeka bekhonza iNkosi ebuKristwini, kuvuka abafundisi bamanga, kuvuka abafundisi bomthetho, abafundisi umpostoli uPawula ake waxwayisa ngabo ibandla lase-Efesu eseMiletu, ethi mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuzongena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli ini umhlambi, athi naphakathi kwenu bazalwane kuzovuka obani amadoda adukisayo. Wakhuluma kanjalo uPawula ekhuluma nebandla lase-Efesu. Avuka-ke amadoda adukisayo, bavuka abafundisi bamanga phakathi kwalaba bazalwane bohlanga lwamaHebheru. Bathi bazalwane, yebo sikhonza uNkulunkulu, yebo sisindisiwe, sathethelelwa izono, kodwa it's not enough. Uma singagcini umthetho kabani? kaMose. Kakwanele ukusindiswa kwethu, ukumkhonza kwethu uNkulunkulu kakuphelele uma kushiya ngaphandle ubani? uMose. Kwaqala ufuduko-ke. Lwaqala ufuduko lokusuka kuJesu kubuyelwa kubani? kuMose. Umbhali-ke walencwadi bazalwane uhlasela leso simo, uhlasela lolo fuduko, uhlasela leyo movement yokusuka kuJesu kubuyelwa kuMose. Okuqukethwe yile ncwadi bazalwane yilokho, ivimba lolo fuduko lokusuka kuJesu kubuyelwa kuMose. Okuganyiswa kakhulu kule ncwadi yilokhu ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kithi ngendodana yakhe uJesu. Esho ukuthi umbhali akasakhulumi ngobani? ngoMose. Njengoba nisuka kwindodana kaNkulunkulu uJesu nibuyela kuMose, uNkulunkulu akasakhulumi ngoMose ngoba wakhuluma endulo ngoMose, kodwa manje ukhuluma kithina ngani? Ngendodana yakhe ofanele ukulalelwa manje, indodana kaNkulunkulu bani? uJesu. So uma nisuka kuJesu niyalahleka bazalwane, futhi nilahleka ingunaphakade, ngoba noNkulunkulu ekupheleni kwesikhathi kweinsuku zenu akayi kunisiza ngalutho kuphela kulindela okwesabekayo, umlilo oshisayo ozakuqeda amaphika. Kusho lencwadi enikezwe yona. 2 ikhuluma incwadi yamaHebheru ngobukhulu bukaKristu kunezingilosi. Okwesithathu, lencwadi ikhuluma ngokuthi uKristu
mkhulu kunoMose. Uyakufunda lokho ku chapter 3 uverse 1 kuya ku verse 4. uKristu mkhulu kunoMose. Verse 4, uKristu ungumpristi nompostoli ongakanani omkhulu. Izinto lezi bekufanele labazalwane bazinake. Ebekufanele bazinake makufundiswa lezi zinto ngokubaluleka kwesivumelwano esisha kunesivumelwano esidala. Bekufanele abazalwane bazinake lezo zinto. Nakalokhu kufanele bazalwane nizinake lezo zinto. Ngoba kukhona abafundisi bamanga abazothi imali ingagcini isabatha. Ngeke nimbone uNkulunkulu. So kuma ungazinaki lezo zinto uphuphutheka. Uyimpumputhe nje letha umzimba enkonzweni. Ungazinaki izinto ezifundiswayo. Izothi lempumputhe yomfundiswa manga. Kulotshiwe ukuthi isabatha niyakuligcina ezizukulwaneni zenu kuze kube nini? Phakade. Selifikile phakade. Kusho wena uthi alikafiki. Egcineni uvumo amen uhamba nomfundiswani wesabatha. Wamanga. Uyalahleka. Uyalahleka. Ithi indaba uKristu ungumpristi ongakanani Omkhulu. lezo zinto befanele bazinake ukuthi uKristu wethu akazalwa endlini yobupristi ngokukaMose ngokwesivumelwano sikaMose akazalwa endlini yabapristi uKristu uzalwa endlini yobukhosi kodwa manje uvela esengumpristi ongakanani kusho something lokho kumuntu onakayo izinto ayifundayo nayifundiswayo yikho lokhu kushiwo kusahluko 7 verse 12 walencwadi ethi umbhali uma bupristi buguquliwe kuyadingeka nomthetho wenziwe njani manje uma uKristu evela engumpristi omkhulu kusho ukuthini lokho emthethweni kusho ukuthi ukhona uguquko olwenzekile kuphi emthethweni ngamanye amazwi indaba yesivumelwano esisha kayisamile njengeyesivumelwano ngoba esivumelwaneni esidala umpristi omkhulu kufanele abe ngovela endlini kaAaron indlu yabapristi kufanele abe ngozalwa kwaLevi la kuzalwa khona abapristi kodwa manje sinale nkosi enguJesu ovela endlini yakwaJuda uyibambe zombili ikhundla ubambe sokuba inkosi nesokuba yini umpristi omkhulu akagcina ngokuba umpristi omkhulu ithi indaba lapha kusahluko 3 futhi ungumpostoli ongakanani omkhulu umpostoli omkhulu number 5 uKristu ungumpristi omkhulu wesivumelwano esisha amen kubhaliwe lokho kusahluko 8 verse 1 uhambe uze ufike kusahluko 9 verse 29 lezi zahluko zombili ziqhamisa ubukhulu bukaJesu engumpristi omkhulu wesivumelwano esisha bese kuzothi number 6 kukhulunywa ngokuthi la kukhulunywa ngokubaluleka kokukholwa kusahluko 11 nosahluko 12 lokho engiqeda ukusho konke kusuka ku number 1 kuze kufike ku number 6
yilokho esithi masibiza sithi is a chapter outline. Ungakayi phakathi usuwazi ukuthi mawuya kusahluko 1 verse 1 kuya 3 kukhulunywa ngani, kusahluko 2 verse 1 verse 4 kuya kusahluko 2 verse 18 kukhulunywa lapho futhi ngokuthi uJesu uNkulu kunezingelosi. So indaba equkethwe incwadi yamaHebheru yileyo bazalwane. Verse 22 verse 19 ke masiqala ukufunda uthi verse 19 ngakho bazalwane njengoba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likabani likaJesu lapha kuMose bekungangenwa endaweni engcwele ngegazi likaJesu kodwa bekungenwa ngegazi lezimbuzi kungenwa ngegazi lezimvu nelamathole. Lapha sibuka ipicture isakhiwo sethempeli besiyisakhiwo divided into two. Kune kamero okuthiwa elingcwele nekamero elingcwele. Kukhona abapristi ebebengena bezokwenza inkonzo, isho njalo incwadi yamaHebheru. Ithi abapristi babengena njalo ethempelini noma ethabanekeli lokuqala befeza kwakunezinkonzo ababebekelwe zona njengoba bebengenasabelo kumhlaba ngesikhathi uNkulunkulu aba izwe ebabela ngokwezizwe zabo. Lesi sizwe sakwaLevi asabelwanga umhlaba, besingafuyi kwankomo kwambuzi kwazimvu, kodwa sona sabelwe ukukhonza uNkulunkulu kuphi ethempelini. Bese kuzothi kwikamero elingcwele ngcwele bekungangeni noma ubani. Ithi indaba bengena umpristi ongakanani omkhulu yena yedwa kanye ngonyaka ezonxusa ngezono zikabani zakhe. Asiqale ngozakhe ezonxusa ngezakhe izo ngoba naye ukwezikabani ukwezakhe. Emva kwalokho besenxusa ngezono zesizwe sonke. Isho njalo indaba. Mhla-ke inkosi yamakhosi ifa emnqamlezweni. Kunezimangaliso ezenzeka lapho. Ithi indaba okokuqala kwadabuka isihenqo sana. Sadabuka kabili kusuka phezulu kuya phansi. Kwenzakalani la? Kuvuleka indlela yokungena endaweni enjani engcwele. Nalabe bebengenalungelo lokungena endaweni engcwele sebekhululekile ngoba sesidabukile isihenqo indwangu ebihlukanisa. Amen. Yafa inkosi yamakhosi kwenzeka leso simangaliso. Ithi indaba kwaphinde kwaqhekezeka amadwala. Kwathi kanti kwakusemini ilanga lilaphezulu lacishi la lahlonipha ilanga ngoba lo ohlonishwayo ofanele ukuhlonishwa ilanga libanga nesibindi sokuma limkhanyise njengathi kodwa lahlonipha ladima. Amen. Ngoba kulenga bani uNkulunkulu onamandla, umenzi wezinto zonke nomdali walilanga
mhla kufika isikhathi sokufa kwakhe kwafanele ukuthi nalo ligebise ikhanda lihloniphe. Ethi ingoma ehlatshelelwayo angaze ngizwe lapha ebandleni kodwa ngijwayele ukuyizwa kwezinye indawo. Uyalalelwa umoya la Julanya uyalalelwa umoya la Julanya. Lwenze njalo ulwandle nalo ngelinye ilanga. Lwathula lwamlalela lapho ethi alithule luthi nya luthule luthi du lwathula lwathi cwe amagagasi athula ngoba ukhuluma olalelwayo. Ithi indaba ngakho sinesibindi ngalokho sinesibindi bazalwane sinesibindi sokungena endaweni engcwele. Indawo engcwele namhla kithi izulu okukhulunywa ngayo. Sinesibindi sokuya ezulwini ngegazi hayi leimbuzi, hayi ngelamathole, hayi ngegazi lezimvu, ngegazi lika Jesu sithole isibindi sokungena endaweni engcwele. Nathi thina bezizwe elithi izwi kaNkulunkulu ngakho khumbulani ukuthi ninenani kade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ngokuthi abangasoki bebizwa yilabo abangakusoka okwenziwa ngezandla enyameni ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenaye uKristu nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli ningabafokazi esivumelwano zesithembiso ithi indaba kepha manje ngegazi likaBani senenziwe abase nathi sabuthwa sisemahlathini, sabuthwa sisebumnyameni mzalwane uNdlovu lapho esasidukuza khona singazi noma liyaphuma noma liyashona ilanga. Sabuthwa salandwa ngegazi lika Jesu senziwa abaseduze nebe bengasondeli endaweni engcwele bevalelwe ngaphandle. Uma usibuka istructure sethempeli kuthiwa laphana kwakukhona indawo yama-Gentiles abezizwe, kwakukhona indawo yabantu futhi abangavumelekile ukungena la endaweni engcwele noma engcwele abaphelela ngale ngaphandle. Igazi lika Jesu lenze umsebenzi omkhulu bazalwane. Lenze umsebenzi omkhulu ezimpilweni zethu lapho lisivulela indlela yokungena endaweni engcwele, indlela okuthiwa idabula isihenqo, indlela eya ekhaya ezulwini lapho uNkulunkulu esilindele khona uma sonke sithe sahamba kahle sagcina imiyalo yakhe njengalokhu lokho kungokwabantu bonke. Kuthiwa le ndlela asivulela yona indlela entsha, indlela ephilayo, indlela edabula isihenqo okungukuthi ngenyama yakhe uthi sinompristi ongakanani omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Masikhuluma ngendlu kaNkulunkulu asakhulumi ngesakhiwo esasakhiwe ngamatshe eyinkosi uSolomon. Asisakhulumi ngalesi sakhiwo esasakhiwe ngeingodo zemisedari eyayilandwa eBeirut entabeni zaseLebanon. Asakhulumi ngaleso sakhiwo kodwa sikhuluma ngendlu yokomoya. Sikhuluma ngendlu engenziwanga ngezandla zabantu. Akhuluma ngayo uLuka mayibhalela uTheophilus.
ekhuluma ngoNkulunkulu ethi akahlali emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzanga izandla zamuntu ngokungathi udinga utho yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Uma khulunywa ngendlu kaNkulunkulu yindlu le yokomoya akhuluma ngayo umpostoli Paula kumaKorinto oqala isahluko 3 evesini ka16 uthi uPaula siyindlu ekhuluma nabaseKorinto siyindlu kaNkulunkulu. Anazi yini ukuthi niyindlu kaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Khuluma nabantu la, kakhulumi nezitini, kakhulumi namatshe, ukhuluma nabantu abanezindlebe ezani, ukhuluma nabantu abanemiqondo yokucabanga. Uthi kanazi yini bazalwane ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha lowo muntu. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu linjani? Lingcwele, athi niyilo-ke nini. Anti kusho watu akahlala emathempelini enziwe ngezandla. Uhlala phi? Uthi ngiyahlala phakathi kwenu. kumaKorinto chapter 6 verse 17. Ngiyahlala phakathi kwenu, ngihambe phakathi kwenu, ngiyakuba uNkulunkulu wenu, nina nibe ngabantu bami. Ngakho-ke nina kufanele nikwenze ukuphuma phakathi kwabantu abangakho lwayo. Amen. Ningathinti okunjani? Do not touch. Ningathinti okungcolileyo khona ngiyakunamukela. Ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi kini. uNkulunkulu uhlala ebandleni bazalwane. uNkulunkulu akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Angikhathali noma kungathi masingena lapha njengoba ngibona kufekethisiwe nalapha emva kwami kweziwa kwabakuhle. Masingena lapha eminyango kuthiwe asishiye ihlangu eminyango. Shiye icathulo ngoba sesingena endaweni enjani? Inonsense le and half sense. Ayikho into enjalo. Ayinakho futhi ukusa leyo nto. Uma ihlangu kukhona ukungcola okukuzo okungcolisa indawo engcwele, bekufanele thina sifane nezangoma ke zakudala. Khuluma ngezangoma zakudala ezali zingafaki ngishitiki. Shaya ngo-10 toes phansi. Hayi lezi seyifaka ama-Pentecost. Thole ishaya ngama nithi yini lokho enifakayo? Amawave. Nakho-ke usubona ngobuhlalo nje ukuthi yini? Isangoma. Uma uNkulunkulu wayekhuluma ngesicathulo ukuthi singcolise indawo engcwele, abakholwa uNkulunkulu bengafanele basifake isicathulo at all. Noma uhamba phi nedolobha, kuliphi idolobha la uhamba khona, useJohannesburg edolobheni, ushaya ngo-10 toes edolobheni. Yeah. Njengalaba bazalwane bamaNazaretha, kodwa nabo bayasibhedisa ngoba uzobathola behamba ngonyawo namhla ngoba kuyisabatha. Yeah. Makuphela isabatha ubuyela kwembadada yakhe. Ayiwakho umqondo leyo. Yeah. Okay. So-ke ithempeli, indlu kaNkulunkulu yibandla. Yibandla likaKristu. Sinompristi, uKristu ungumpristi omkhulu phakathi ebandleni likabani? Ngoba amaKristu, each and every Christian
ebandleni angabapriesti bobukhosi bukaNkulunkulu. Amen. Ingalesi sizathu ke uKristu evela engumpriesti ongakanani Omkhulu. ngoba kukhonani la Abapriest. nakho uthi ke lo mbhali masisondele ngenhliziyo eqinisileyo. Asisondele ngenhliziyo enjani eqinisileyo engazenzisiyo. Ngokwethemba okupheleleyo inhliziyo zethu zifafaziwe ngamanzi anjani Acwebileyo. atholakala akhiwapha amanzi acwebileyo. Buzo Upopu kuphela owaziyo ukuthi akhiwa wasemaromeni, ngoba la uzothola khona amanzi acwebileyo uzowathola Roma Catholic. emaromeni. Ma singena nje la emnyango kunenkombosi ebekwe lapha emnyango odongeni ekandelwe khona isitsha esinalawo manzi ofanele nombani ongena lapha adlule afake iminwe emibili bese eshaya isiphambano. Eyohlala phansi. Nalokho futhi akwakho umqondo kumuntu ohlakaniphile, ngoba amanzi aqwebileyo ngamanzi ahlanzekile. Halethi Yesu. akukho okunye ngikwaziyo. Amanzi aqwebileyo amanzi ahlanzekile alungele ukuthi ungawaphuza, ungapheka ngawo, wenze anything, washe ngawo. Alright. Kuthiwa kasondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kungasekho ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa inhliziyo zethu zifafaziwe ngamanzi Kungasekho valo izinhliziyo zethu zifafaziwe izinhliziyo zethu kungasekho valo lokubi, umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Angazi ke ngoba inhliziyo yomuntu uNkulunkulu wayivalela ngani ukuthi ma izofafazwa ifafazwa itiweni. Namangazi ngiyabona noma sekuthiwa le member isifile isiyongcwatsho bone sekuphethwe lesagilana lesagile esicotshozwa ukhuluma kanjalo lo mzalwane osibhalela lencwadi. Umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Masibambisise isivumo sethemba lethu singaxeki, ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Ukubambisisa bazalwane kusho okungaphezulu kokubamba. Mangafuna ukuthi bamba uqinise, ngizothi bambisisa. Kusho ukuthi iqinise izandla zakho la ubambe khona. Bambelela uqinise. Bambisisa lesi sivumo owasivuma phambi kofakazi abaningi. Ekhuluma kanjalo nompostoli uPaula kuTimothy ethi yilwa ukulwa okuhle kokukholwa, ulwe ubambelele ephile nophakathi
owabizelwa kukho wavuma uvuma uhle phambi kofakazi ilesi sivumo kuthiwa sibambisise wemuntu okolwayo. Mhla uthi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu, kubambisise lokho. Yilona tikiti lakho oyongena ngalo uma uhambe kahle. Ufuna ukusho njalo uma uhambe kahle. Ngoba kuzokwenzeka abanye lelo tikiti lilahleke bengakafiki. Libalahleke lendleleni. Ilaba inkosi yamakhosi ethi bayofika kuyo kuyothi isalibele. Mase kumenyezwa kuthiwa vukani nangu umyeni usenjani sefikile, vukani niye kumhlangabeza. Bavukeke laba bazalwane bokhela ibani ezabanye ibani zinjani azina oil azivuthi. Sipheni kwawenu hayi funa angasaneli thina nani, hambani niye kwabathengisayo. Yini indaba? Labo bazalwane baye bahuqa ubuthongo ngesikhathi sokusebenza. Baze wafika usuku lwenkosi. Yeah. Imisebenzi manje ayikho. Uthi uJesu sebebuya iminyango ivaliwe, sebengqongqoze iminyango bethi inkosi sivulele. Uthi anginazi lapho nivela khona. Balahlekelwe itikiti. Balahlekelwe itikiti. Masibambisise isivumo sethemba lethu, singaxeki. Umzalwane akangaxeki ekolweni. Umzalwane mayesexega ekolweni usuke sehamba, usuke sekushiya ukholo. Ziningi impawu umzalwane abonakala ngazo ukuthi usenjani, seyaxega. Okufanele ukuthi uma usubona lezo mpawu uqonde ukuthi usenjani yena, seyahamba. Qala kancane eqisa amasonto enkonzweni. Kwelinye isonto akekho. Umuntu uyalalelisisa ukuthi kwenzekeni. Hayi omunye ubanjwe iwashing uthi isola kawasha. Kume ukhonza uNkulunkulu kumiswe ukuthi amawashing awenziwanga. Kungena ubuthakathaka. Kuqala kancane. Omunye mhlawumbe ufikelwe izihlobo zakhe evela kude. U-entertainer zona. Kume ukhonza uNkulunkulu kumiswe zihlobo zikabani zakhe. Omunye uhlele iphathi yakhe wayihlela wayiqondanisa nalolu suku lwenkosi. Akayike enkonzweni ngoba ubhizi ngani? Usephathini. Kulawo maphathi iningi inyongo ekhona. Kuningi ukubola okukulawo maphathi. Ngoba mawufika khona ube nenhlanhla yokufika. Ufika amatafula esehleliwe esehlaza ethecwe kubekwe zonke izinto zephathi. Lofica namabhodlela ahlaza lapha etafuleni. Amade namafishane.
Niyawazi ke nini? Niyawazi kahle nina lawo mabhodlela. Niwabiza nangamagama. Kona manje 750. Kube khona namafishane. Uyabona o Castle Light. No but Shonini niyaza. Niyawazi la mabhodlela. Aswazi. No hands. Konke gcwele lapha etafuleni. Ngabazalwane abazobehleli lapha. Yiphathi yomzalwane leya. Grosela le party wagrosa ngisho iphuzo ezingadingi iphathini yakhe. Lo mzalwane befanele asebenzise le party yakhe ukuze adlulise umlayezo kaNkuluNkulu kwizimenywa ezize ephathini ezingazani noNkulunkulu. Uzoyigxisha utshwala. Khona amabhodlela avulwa ngazingani. Bom. Anti niyawazi. Champagne. Bazalwane kuqala kancane. Kuqale ngezinto ezincane. Kukhona lamabhodlela alapha kuma supermarket. Okuthiwa non alcohol. Ngiyabona. Kuqala ngawo lawo mabhodlela. Kubekwe wona. Akukubi. Kodwa kuye kancane kuyenyukela. Kusasa uzofica amanye asehlukile kuleli. Angesasho ukuthi 0% alcohol. Asibambisise isibindi sethemba lethu singaxeki. Uthi uPaula kweyabaseKolose futhi njengolokhu nimamukele uKristu inkosi hambani nikuye nigxilile ningabangaxekiyo. Umzalwane akafuneka umzalwane axeke kolweni. Umzalwane akafuneki ozoba ngumva kwezinye. Uma kuthiwa kufanele kwenziwe okuthile ahudule inyawo asalele ngemuva. Kufanele umzalwane makuvela umsebenzi kuphangelwane ngokuvela kuqala. Ngoba uthi uPaula kwabaseRoma ekwazisaneni nenze njani nandulelane okusho ukuthi makuvela isidimo sokusiza akube lowo nayilo afuna uqala akabekho umva kwezinye. Yeah. Ithi ke indaba masiqaphelane. Amen. Kuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Lokho uqaphelana ukunakekelana. Asinakekelane. Amanye amazwi abazalwane kufanele babe ngabazalwane abanakekelanayo. Ngoba lokho kuvusa uthando nemisebenzi enjani emihle. Bese zothi ke uvesi lo ofana neculo lemhlanga emihle 25 Singakuyeki ukwenze njani hlangana kwethu. Thina abazalwane sinezakho eziningi esisenza siyeke ukwenza njani kade ngibale ezinye zazo. Silapha nje abanye bezile la banezathu hayi zokuswela imali banezindlela zabo baplanile kuthe kuplanwa indaba yokuze enkonzweni babe plan indlela zabo zokuya entandweni zobani Sawa. masibuya thina esila sifike neindaba ezimnandi ukuthi
sizuzeni la kade sikhona izinto ezifundiswe la uyahlupha umuntu obengekho la kade kukhulunywa khona izinto uyinkinga abazalwane umuntu ongabibikho la indaba zixoxwa khona ngoba kuthi kufanele nithathe step number 2 sokuya phambili niya naye andregele emuva ngoba ubengekho la indaba bexoxwa khona mhlawumbe kunama decision okufinyelelwe kuwo kuneyinqumo eziye zathathwa sesenza lezo inqumo ke athi navuma nani mina kube bengikhona bengingeke angiyabona manje ukuthi uzikisa lenqola okuthiwa iyasuka iyahamba uyayizikisa ukuba kuhlalwe phansi bonke abantu bahlale phansi njengaye bangenzi lutho. Haleluya. Amen. Uthi lo mbhalo singakuyeki ukuhlangana wethu. Laba abazalwane engikhuluma ngabo ngabazalwane ebese bekuyekile ukuhlangana. Ngoba bebefuduka kusuka kuJesu kuyiwa kuMose. Lokhu kuhlangana kwabangcwele kosuku loqala lweviki bese kuyekiwe. Uthi ke lo mbhali asisukubuyeka thina ngcosana esabambelele esifundisweni. Singakuyeki ukuhlangana kwethu. Mbalithi njengomkhuba wabanye. Unjengo esizulweni isifaniswa nithi. Njengomkhuba wabanye. Lesi sifanisa sisho ukuthi asenze njengabanye. Kodwa lesi sifaniso sithi asingabalingisi laba bakwenze kwa umkhuba wabo ukungahlangana. Asingabalingisi bezosho njalo ezinye inguqulo zithi asikhuthazane siye enkonzweni. Izulu ezinye ke lezi ningazazi. Ayakusazi. Khona enginaso mina esisho njalo. Ithi kukhona abanye abajwayele ukuphutha enkonzweni zebandla. Ibeka kanjalo. Ithi asingabalingisi labo. Kunalokho asikhuthazane siye ezikonzweni ukuze sivuselelane njengalokhu usuku lwenkosi luya ngokusondela. Ibeka nje kanje. Angiyazi. Alright. Ithi ke la ngifika khona ke indaba yami okuthiwa ngikhulume ngayo verse 26. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono. Uma sona ngamabomu ukhulumele kakhulu umzalwane uMloyi kusihle. Asingayiphili bazalwane impilo yani yesono. Asingayiphili impilo yokona. Umuntu owona ngamabomu yilo muntu okuthi noma eseboniswa ukuthi wenza iphutha angavumi. Wone ngamabomu kanti owenze iphutha uyathi mayeboniswa athi Nkosi yami shwele ngiyaxolisa bengingabonanga kwenzeke iphutha ngixoleleni. Uyamkhumbula uSimoni Sanusi? Ngiyamthanda uSimoni Sanusi. Yabona lo yamzalwane
inkolo yakhe inkolo ebekufanele sibe nayo njengamaKristu. Okuthema sekushiwo kwathiwa you and your money must go to hell. Kushiwo kuye. Bathi phenduka kulobu bubi funa ubhubhe ngoba kuyabonakala ukuthi usenyongweni enjani ebabayo. Simoni waba shame. Ngoba igama lika Petro lathi akaphenduka. Akhuleka acela intethelelo ngalesi siphambeko. Wathi angiseke esimeni sokuthi ngenze njani. Ngakhuleka. Ngakhuluma noNkulunkulu. Angisekho kulelo qophelo lokuma phambi kaNkulunkulu ngenxa yesiphambeko sikabantu sami. Nginxuseleni nina basabani. Nxuseleni enkosini uNkulunkulu abe nomusa kimi ningehlelwa ilutho lwalokho. Lo moya onjalo lo umoya bekufanele bonke abazalwane babe nawo. Uma kufika esikhathini la usoleka khona ngesiphambeko esithile ube naleso simo sokuzehlisa. Sokusithoba. Izinto eziningi zonakele kanje ebandleni zoniwa inkukumalo. Impakamo. Zonakele izinto ibandla lamaphihliphihli lamahlephuhlephu ihlephulwa ukuthi kunesimo sani senkukumalo. Simo sempakamo. Kukhona abazalwane abangafuni ukwemukela ukusolwa. Ungubani wena ukuba usole mina? Mhlawumbe njengami nje umuntu owabasebandleni likaKristu 1972. Abaningi benu laba bengakazalwa. Uma sekuzoqhamuka uSabelo ozalwe ngo1980 bani 4 azosola mina engibhabhathiswe ngo1972. Ungubani yena ukuthi angatshela mina lokho? Angithathe efundiswa into. kunjalo. Yeah. Akufanelanga kube kanjalo. Akufanelanga kube kanjalo. Ngoba isizulu sakithi kwaZulu sithi liqoshwa lenjani? Libhekile. Uthi ubhekile uyidolisa uqoshwe uzongene something esweni. Yeah. Ingene kanjani ubhekile? Mhlawumbe uthe usaduthi yayiphoseka lento. Yeah. Iyathinteka ke indaba yesono la. Ukuthi ngokuba uma sona ngamabomu akungenzeki sone mhlawumbe ke ngithi ungena kancane esonweni baba uMloyi nakuba ukhulumile ngaso kakhulu kusile. Yini isono? iBhayibheli lithi isono ngukweqa umthetho. Isono asisiyo into esabeka kakhulu. Khona izinto ezibizwa ngamagama ezisabekayo. Ukuthi makubizwa amagama azo ungathi ngabe ubuvala indlebe. Akufanele sicabange ngalezo zona enjalo masicabanga ngesono. Kodwa isono siyinto encane. Sibe futhi singekho esikhulu kunesinye isono nje. Isono singukweqa umthetho. Kubhalwe kanjalo kuJohane uqala chapter 3 verse number 4. Uthi uJohane ngokuba bonke abenza isono
bayeqa nani nomthetho ngokuba isono singweqa umthetho. Athi uPaula isono sasikhona ezweni umthetho ungakabikho, kodwa isono sasingabalelwa ekuthenini isono ngoba umthetho ungenjani. Ngamanye amazwi isono siqale ukuthola amandla ngomthetho. Uma uNkulunkulu ethi entabeni yaseSinayi ungabulali, obulalayo wayesenza ini? Kanti before that mawubulala kungenzi ini? Isono. Ngoba umthetho ungakazusho ukuthi ungabulali. Mawuthi umthetho ungaphindi, ngale kwalokho umthetho ungakabikho bengesinxaka ukuphinda. Kodwa umthetho ngoba usuthe ungaphindi, ophingayo wenzani? Isono. Weqa umthetho wenza isono. Yilokho uPaula uthi isono sathola ukubusa kimi ngani ngomthetho. Bhala kanjalo incwadi yabaseRoma isahluko 5 verse 12 and 13 nosahluko 7 verse 7 and 8. Isono sithole amandla ngomthetho. So uma umuntu eqa umthetho wenza isono. Ake ngibuyele emuva kancane ku verse 25 la sifunda khona uthi umthetho obhekiswe kumaKristu singakuyeki ukwenze njani? Oyeka ukuhlangana weqa umyalo. Wenza ini? Ngoba isono siyini? Siweqa umyalo. Asiphele indlela ezihlelwa ngosuku lomhlangano wabangcwele noNkulunkulu. Usuku lolu lomhlangano omkhulu wabangcwele noNkulunkulu wabo. Asiphele izindlela ezihlelwayo ezizogcina okufanele babe kulomhlangano bangabi khona. Ngoba mawungekho emhlanganweni ngiyafuna ukusebenzisa leli igama labapriest futhi. Ngoba iBhayibheli ifundisa ukuthi singabapriest bobukhosi bukaNkulunkulu. Uma ungahle uthathe leso simo ubuyele naso emuva ethempelini elidala. Abapriest baleso sikhathi kunesikhathi kunosuku ensukwini zeviki ebekufanele ngalo babe sembuthanweni ethempelini bekwenzani? Beyokhonza. Lapha yakwakunezinkwa zokubuka. That is the Lord's Supper today. Kwakunezinkwa zokubukwa okwakufanele ngosuku oluthile ensukwini zeviki babuthane ethempelini bazidle iphele kubekwe ezintsha ezodliwa ngeviki elizayo. That is the Lord's Supper. Uma wena ungekho uthi le yakishe izodliwa ubani? Ngoba kufanele sihlanganyele sonke. Lapha bazalwane okunye uPaula akuchazayo uthi uPaula sihlanganyela nenkosi uJesu lapha esidlweni. Njengoba ethe kubafundi bakhe kusukela manje ngisayiphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Mhlambe masingana laba bathi
Mosubhabhathiza ungena shi ezulwini bezwa lokho ukuthi ungena embusweni. Cha, embusweni kusebandleni bazalwane. Amen. Embusweni kusebandleni. Akhona ezulwini. Yeah. So ke bazalwane singabapriest bobukhosi bukaNkulunkulu. Asibe ngabakhonzi abathembekile kuNkulunkulu. Asibe ngabakhonzi abakhonza ngokwethembeka. Umsebenzi uNkulunkulu asimisele wona. Right. Ungakanani umonakalo odalwa isono. Njengoba uthi umzalwane izolo asingaphili impilo yokona. Asingaphili esonweni. Kanti ungakanani umonakalo odalwa isono. Nakho okumbalo. Mbalo ku5 la ku4. Isono sihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Ncwadi kaIsaya 59 verse number 2. Obhalayo ngabhala verse 1 and 2. Kodwa indaba engifuna ngicela siyifunde verse 1 verse 2 kakhulukazi. Isono sihlukanisa umuntu noNkulunkulu. 59 ku-Isaiah verse 1 and 2. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Uma ekhuluma ngobubi benu, ububi bethu yini? Izono zethu. Ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Futhi akugcini lapho izono zethu zisitha ubuso bukaNkulunkulu ngakobani? Ngakithi kuba angezwa. Number 2, isono senza umuntu afulathele umthetho kabani? kaNkulunkulu. Uma umuntu esephila esonweni uyawufulathela umthetho kaNkulunkulu. Funda incwadi yamazwi ahlakaniphileyo 28. Proverbs izaga 28 verse 9. Ungakanani umonakalo odalwa isono. Izaga 28 verse number 9. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Yebo. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho kaNkulunkulu. Nomkhuleko waloyo muntu uyini? Kuyisinengiso. Ayazi noma leli gama silizwa kahle sonke. Khona omodule sila ababa nenkinga yesizulu. Isinengiso. Into enjani isinengiso? Future. Yeah. Yini isinengiso? Ngokwale ndaba njengoba kuthi umkhuleko wakhe uyisinengiso. Yeah. Uyacasula. Uyamcunula uNkulunkulu. Ngesikhathi wena usenhluphekweni wena umuntu ongafuna ukulalela umthetho kaNkulunkulu, inhlupheko phela umuntu imenza akhumbule bani? uNkulunkulu. Ebese yakhuleka uNkulunkulu ekhulekela inhlupheko esime phambi kwakhe. uNkulunkulu agcwalula. Unesibindi
sokuliphatha ngisho uliphatha angithe bengishilo ngathi ungaliphathi neze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho ngoba akayi kumiyeka oliphatha ngeze besho njalo alright umonakalo odalwa isono senza umuntu afulathele umthetho kaNkulunkulu. Number 3, isono senza uNkulunkulu angezwa. John chapter 9 verse 31. Chapter 9 verse 31. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni, kodwa uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe uyamuzwa lowo. Khuluma kanjalo lensizwa eyazalwa impumputhi. uJesu sefikile kuyo wavula amehlo ayo. Bayafika abaFarisi bayabuza, ubani ovula amehlo akho futhi wavule kanjani amehlo akho? Iyabalandisa ukuthi uvula amehlo ami ukhafulela amathe emhlabathini wenza udaka ngamathe waninda amehlo ami wathi ngihambe ngiyogeza ngageza sengiyabona. Ngenxa yokuthi lowo muntu okhulunywa ngaye uJesu abafunanga abaFarisi ukukwamukela lencazelo, kodwa baqhubekile kuthe noma sekufike abazali bakhe lo mfo bathi kuye, mnikeni uNkulunkulu udumo, lo uyindodana yenu enisho ngayo ukuthi yazalwa impumputhi na, pho isithola kanjani ukubona na? Bathi abazali, iqiniso elimsulwa ukuthi lo uyindodana yethu, futhi kuyiqiniso elingephikiswe ukuthi wazalwe impumputhi. Kodwa ukuthi usebona kanjani manje asazi. Mbuzeni yena usenjani? Usekhulile uzoziphendulela yena. Kuthiwa abazali babe kusho lokho ngoba besaba abaFarisi ngoba base bebeka umgoqo ngaphambili ukuthi uma beke bavuma ukuthi uJesu bazoxoshwa endlini yesonto. Babuyela kuye. Sitshele lo vula amehlo akho ngubani? Uwavule kanjani? Uthi lo mfo kade nginitshela. Nifunelani ukwazi futhi manje na? Niyafuna inani ukuba ngabafundi bakhe na? Umuntu abamthuka ke. Bamkhapha ngenhlanga. Indaba ke ithi siyazi ukuthi lo vula amehlo akho uyisoni. Ithi le ndoda noma uyisoni noma kasisi soni, mina ngikwazi ukukodwa ukuthi mina bengiyimpumputhi kepha manje sengiyabona. Nakho okunye ngikwaziyo, siyazi ukuthi uNkulunkulu izona kanjani akazizwa. Ubengemuzwe lo vula amehlo ami, ngoba kusho ukuthi lo vule amehlo ami uNkulunkulu uyamuzwa. Owenze isimangaliso kimi. Uma eyisoni ebengekwazi ukuvula amehlo ami, ngoba uNkulunkulu izoni akanjani akazizwa. Yingakho ke kubalulekile ukubalekelana nesono. Yingakho kusemqoka kungaphili impilo yasesonweni basabana, ngoba isono sidala separation phakathi komuntu nobani
futhi malo umuntu engeke aphenduka ebubini bezenzo zakhe uhlukana forever and ever nobani noNkulunkulu akasokusindiswa ngisho nakwelizayo. All right, isono bazalwane, number 4, siyabulala ini isono. Ingalesi sizathu kufanele sibalekelane nesono, ngoba mawubalekelana nesono ubalekela ini? Ukufa. Akhuluma ngakho uNkulunkulu kwasendulo ekhuluma noAdam noEva ethi ningadli kulomuthi ophakathi nensimu ngoba mhlanidla kuyokwenzakalani? Niyofa nokufa. Wayekhuluma ngento abangayazi abangakaze bayibona, kodwa wayibiza ngegama lokuthi yini? Ukufa. Ukufa baqala ukubona oAdam ngokufelwa kwabo indodana yabo uAbel ukuthi ukufa into enjani. Okay, ngoba seRomans 6 verse 26 indikimba endaba yalomhlangano kwabaseRomans 6 ingqikithi yonke, angisho isifundo sami nje kuphela, kodwa yalomhlangano wonke ngeke ngayibuka zonke izihloko, ngalalela nezikhulumi, yonke ingqikithi yalomhlangano ula kwabaseRomans 6. Uverse 23 uthi uPaula ngokuba inkokhelo yesono iyini? Ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu Inkosi yethu. Khulunywa manje ngenkokhelo. Angithi wonke umuntu uyasebenza. Umuntu osebenzayo ekupheleni kwenyanga ulindele into inkokhelo. Umvuzo, the wages of sin is death. Kokhelo yesono ukufa. Bazalwane sisemsebenzini. Singakulibali futhi lokho. La sisemsebenzini. Yeah. Akufuneke sikhulume silingise laba abantu uJesu ababuza athi nihlaleleni lapho usuku lonke ningenzi lutho na. Niyazi baphendula bathi ingoba kakho usiqashile. Angithi? Akekho siqashile. Njengoba silaja siqashiwe. Sisemsebenzini. Uma kuphela umsebenzi silindeleni inkokhelo. Uthi uPaula noma okuhle noma okubi kuzoya ngokuthi emsebenzini obuwenza kusebenza ini. Ngoba sisemsebenzini. Usebenza ini? Usebenza okunjani? Lokho okuhlwanyelayo uzokuvuna. Akahlwanyeli nje umuntu engalindele kuvuna lutho egcineni. Umoshi energy yakho, uvukuza umhlabathi, utshala lokho okutshalayo kanti awulindele kuvuna egcineni. Inkokhelo yesono ingukufa. Thina ke usuku lwethu lokuhola makuphela insuku zami zokuphila. Yeah. Lethatha lo mzimba niyogqiba ngenhlabathi. Kuyobe sekusho khona ukuthi ezami insuku zokuhola zinjani? Zifikile. Uma ubuka isahluko sika 12 verse 29 kumaHebheru uyabhala umpostoli
nakusifuna ukuthi uPaul uthi lo bhalayo ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo onjani oqothulayo uNkulunkulu esimkhonzayo ungumlilo oqothulayo uthi kusahluko 10 mawufunda ngithi uverse 20 verse 21 uthi kuyesabeka ukuwela ezandleni zikabani zikaNkulunkulu kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ngani ngoba uNkulunkulu umlilo oqothulayo abasoze baphunyuka abangamesaba uNkulunkulu abasinikele esonweni athi uJakobe 1 uma inkanuko isithathile ibeletha isono nesono sesiphelelisiwe siyazala ingane yesono ubani igama laso ukufa igama lengane yesono ukufa inkokhelo yesono ukufa kodwa into makuthiwa umuntu oyengwayo uqala kanjalo uJakobe ngithi kuverse 13 kusahluko 1 uthi umuntu oyengwayo akangasho ukuthi ngiyengwa ubani uNkulunkulu uma kuthi uyalingwa mzalwane usuku ungalingwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akalingi umuntu futhi angeyengwe ngokubi uthi uJakobe umuntu uyengwa ulingwa ehuhwa ngezakhe izikanuko umuntu olangazelela isono umuntu obuka isono asithanda sihalele angagcini ngokusihalela agcine sesithinta angagcini ngokusithinta athi maye sesithintile bese siyapheleliswa isono sizale ukufa siyazala isono sizala ukufa abanye abekho la namhlanje ngoba omakhelwane babo banemicimbi ziyaduma komakhelwane khona yonke inhlobo yotshwalo ngahle ucabange phansi kwezulu namhlanje mawubuka imicimbi yabantu abangakholwa akukho ukudla okugroswa okwedlula utshwala uma ufika kume i-cold room phandle ilayisha utshwala kakhulu kwedlula inyama amakredi obiya ufika kuyisitake esingaka bese amagesi ka-drink abe u6 njanda kukhona nalezi ikhathi eziye zingigulise makufika zona engathi kube bekuya ngami onyakeni ngabe kayifiki Khisimusi uNyoya sengathi lezi ikhathi izinsuku lezi ukube bengizenzele kuyiqeda ngabe ziyaphela zingabi khona ngoba kudakwa ngishaba ngcwele ngalezo zinsuku ebandleni mina ngilahlekelwe izintombi ezu6 6 wabantu abasha engabaluza ebandleni ngenxa yokushumayela ngotshwala ngokudakwa ebandleni kuthi umzalwane akadakwa utshwala akwemukelekile ukudakwa zahamba lezo ingane zonke ezalishiya ibandla azikho namhlanje kuswelekile phakathi kwabazalwane bethu kube khona odakwayo
cha sifundisana uma sisadakwa ngoba phela sizele ingane la lezi ingane sizele zisesikoleni lapha ekhaya kwami nakwakho la kunezingane khona njengoba unazo nawe nami nginazo kunesikole lapha kwami kunesikole lapha kwakho uyafundisa ngakho konke okwenzayo phambi kwazo Yeah. kungakafiki la zibhekana khona nepeer pressure yangaphandle Yeah. kunesikole esisekhaya ngesikhathi emaphathini ethu kugcwala amatshwala etafuleni Yabo. phela ngangamenyelwa kwenye iphathi yenye intombazane esasinayo ebandleni nayo siyashaya yaqinja ibalekiswa izo lezi utshwala ibalekiswa na ukuthi la ebandleni awushadi ngaphandle yangimemele kwi-birthday party yayo kanti kukhona abayibonile emini ingena kwenye ama-bottle store yaphuma namabhodlela kabhiya iwafaka esikhwameni angiyibonanga mina futhi nasephathini leyo angibonanga amabhodlela ngoba ayifihlwe efrijini kodwa lo muntu wawumbona ukuthi usevaramus usevaramu ngendlela esithe ukwehluka kule ngimazi nayo angazi noma kuzuze spiritisini njengoba kusuku lwakhe lokuzalwa akulungile bazalwane kubi kuyanengeka ebusweni bukaNkulunkulu akathokozi uNkulunkulu wethu ngezinto ezinjalo akayikusiyeka ke uNkulunkulu uma sona ngamabomu ithi indaba uma sona ngamabomu awusekho umnikelo ngani ngezona laba basendulo laba bazalwane abafudukiselwa kwisimo lesasakudala babuyiselwa ezimvini nasembuzini uthi lo mbhali awusekho umnikelo ngezono uma sona ngamabomu awusekho umnikelo ngezono kuphela ukulindela okwesabekayo umlilo oshisayo ozoqeda abantu abanenkani isala kutshelwa sibona sala kutshelwa sibona ngomoya sesikhuluma isiZulu esesithe kuba deep mase sikhiqiza lawo matemu sasinazi ifundiswa ezazingafundanga esikoleni zolimi izinto zonke ababezisho zazi manje ngoba beshilo uma bethi hamba juba bawuchutha phambili yayizwa leyo nto basuke bengashi ijuba lepigeon no what kukhulunywa nawe wena muntu ophika inkani wena muntu onenkani ongafuni ukutshelwa ongafuni ukukhuzwa ongafuni ukulawulwa hamba ngale nkani yakho uzobuya usuhamba ngenyawo phansi usuhamba kancane babesho lokho cabanga ngendoda ethile eyayinamadodana amabili enye encane yathi kuyise nginike baba ifa likabani nike baba ifa lami awadabuka lo baba ukuthi awu lengane ifuna kanjani ifa layo ngibe ngihlezi nayo lapha egcikeni sihlanganyela na izinto zonke kodwa ngoba yamphoqa uyise wayabela ifa layo wayinika yakhala emuka yashika
yahamba yawudla umnotho wayo wonke, iwudla nonondindwa, iwudla nefebe, yaphenduka ingane kwani. Wabuye sehamba kanjani eshesha ehamba kancane esenamahloni ngishuba namahloni ukube wayekwazi wayengathumela ngisho ithunya kubaba ukuthi gijima ungitshele kubaba ukuthi Nkosi yami nakho ngifa idlala. Wagcina waqonga isibindi waye isimo sakhe phambi kayise simnandi bazalwane, ngoba uza kuyise eseyihlele kahle into yakhe. Muzwe mayisakhuluma yedwa ethi ngiyakufika ngithi baba ehlela amagama kahle phela kubaba kuyiwa noma kanjani. Ufika ume nje phambi kwakho manje baba uyabona ubambelele dada cha uyangenhlobeko kubaba uma untombazana ufika uguqe phansi noma ulubeke kahle udaba lwakho. Ngiyafike ngithi baba ngonile phambi kwakho nakulo izulu, akusafanele ukuthiwa ngiyindodana yakho. Ngenze ngibe ngomunye wabaqashwa beyisebenzisa la ekhaya. Okay, kubalulekile ukuba simthobele uNkulunkulu, simlalele uNkulunkulu, sikhumbule lokhu ukuthi awusekho umnikelo ngezono. Mhla inkosi yamakhosi ibethelwa esiphambanweni, iBhayibheli liveza ukuthi yayithatha indawo yembuzi, yathatha indawo ezimvu namathole, ilenga emthini kuchitheke igazi ohlangothini. Endaweni yomhlatshelo wembuzi nezimvu kwahlatshwa yena. Wayikhulula imbuzi ukuthi alisenamandla igazi lembuzi nelamathole okususa izono, kodwa manje sekusebenza igazi likabani lakhe. So ke musana ukulahleka bazalwane ngokubuyela kuMose, ngoba amagazi ezimvu nawo amathole awasayibunenzela lutho. Uthi odelela umthetho kaMose uyakufa engahawukelwa ngezwi lawofakazi ababili noma abathathu. Kwakunjalo bazalwane kwesivumelwano esidala. Uma udelela umthetho kaMose kwafanele lowo abulawe. Uma nje kunofakazi ababili noma abathathu abathi impela singofakazi, futhi umthetho wawuthi labo ufakazi aqale bona qala ukuthatha amatshe bamsakaze ngawo, bese inhlangano yonke ke kukhala ikhokoko. Akana kuphunyuka, wayengena kuphunyuka onjalo odelele umthetho kaMose kume phambi kwakhe ofakazi ababili noma abathathu. Uthi kumbuzo kuverse 29, Pho nithi ufanele ukushaywa kangakanani kunalokho lowo onyathele phansi indodana kaNkulunkulu wadelela igazi lesivumelwano angcweliswa ngalo, wahlambalaza umoya womusa na. Uma odelela umthetho kaMose ebengahawukelwa
ngezwi la ufakaza ababili noma abathathu Yeah. kakhulu kangakanani lo kwisivumelwano esisha Yeah. odelele indodana kaNkulunkulu wanyathela phansi igazi lesivumelwano angcweliswa ngalo wahlambalaza umoya omusana bazalwane isijeziso salo siyesabeka ukudlula ngithinta amazwi athi uNkulunkulu ngumlilo oqoqulayo isijeziso salo muntu sikhulu ngoba sithinta umlilo akazi ukugxotshwa ngamatshe kodwa uya elangabini lana Lomlilo. athi umbhali uPaul amayibhala amaTesalonike 2:1 verse 8 athi elangabini lomlilo ephindisela kwabangamazi uNkulunkulu nakwabangalilaleli ivangeli lenkosi yethu Jesu athi ku29 ku verse 9 baza kunikwa isijeziso esingubhujiswa ophakade basuswe phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Yazwakala. Sengiyesiphetweni. Sembeke egcineni. La ususwa phambi kobuso benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Isijeziso salabo sikhulu ngoba kufanele bayophila impilo yabo yaphakade beyiphila emlilweni athi uJesu ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zikabani zakhe. kuMateyu 25 khuluma kanjalo uJesu abahlubuka uKristu sikhulu isijeziso sabo uma abantu besuka kuKristu bebuyela kuMose isijeziso sabo sikhulu ngoba bazoya elangabini lomlilo la uNkulunkulu ephindisela khona kubo bonke abangamazi nabangalilaleli izwi lakhe. Start izinto ezithinteka la kuverse 9. Ukuqala kuthiwa odelele no onyathele phansi indodana kaNkulunkulu. Okwesibili odelele igazi lesivumelwano angcweliswa ngalo. Yayibona leyo igazi lika Jesu libaluleke kakhulu bazalwane empilweni zethu. Ngabe kasikho la ukube akungenxa yalelo gazi. Amen. So kuma simhlubuka uJesu sidelela lelo gazi. Silibukela phansi lelo gazi. Sithi ukuchitheka kwalo kwakufanele lichitheke. Sikhulumise kwalabo abantu abagxeka ukufa kwenkosi uJesu bathi hayi akafela kathina lawo wafela abathile. Igazi lakhe lenza umsebenzi omkhulu empilweni zethu ngoba sila sikhona namhla sihlanganiswe yilelo gazi. Asazani bazalwane besingazani lelo gazi lisenze sazana. Besingezona ihlobo omunye nomunye lelo gazi yile lisihlanganisile lasenza izihlobo. Alright. Kuthiwa sikhulu kangakanani isijeziso salona ohlambalaze umoya ongcwele na. Yabona ke umoya ongcwele uhlambalazwa kanjani? Simhlambalaza kanjani umoya ongcwele? Mazakosi akongalaleli ivangeli
ngokungalithobeli izwi likaNkulunkulu. Phela leli iBhayibheli njengoba uliphethe ungenaso isikhathi sokulifunda ngisho ukwakho. Liqukethe amazwi kabani? KaMoya oNgcwele. Ufuna sisebenzele lo gama. Liqukethe amazwi kaMoya. Athi uPetro mayibhala athi sesinalo izwi lesiprofeti eliqiniseke kakhulu enenza kahle ukuliqaphela njengesibane esikhanya endaweni eminyama kuze kusikhwe eziphumele enhlizweni zenu. Uthi nazi lokhu qala abazalwane ukuthi akuvezwanga isiprofeto ngentando yomuntu kodwa abantu beqhutshwa ngumoya bakhuluma okabani okaNkulunkulu. Manje ke ababhalela babeqhutshwa bani moya ka lamazwi alotshela akusiwa wababhala babhala ngamazwi kaMoya kaNkulunkulu, amazwi kaMoya oNgcwele. Mawudelela lamazwi udelela uMoya oNgcwele, uhlambalaza uMoya oNgcwele. Uthi uJesu odelela indodana uyakuthethelelwa kodwa ohlambalaza uMoya oNgcwele kasayikuthethelelwa ngisho nakuleli nakwelizayo. Hlambalaza uMoya oNgcwele, udelela uMoya oNgcwele ngokungalihloniphi izwi likaNkulunkulu ngoba leli izwi likaMoya. Uthi uPawulu mayibhala amazwi ade thintwa ngomunye umzalwane uthi uMoya usho ngokucacileyo lapha kuTimothy oqala 4 ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye kini bayakuhlubuka ekholweni benaka omoya abadukisayo nezifundiso zani zamadimoni. Ngathi niyazi ukuthi amadimoni akholwa. Usifundise kanjalo umzalwane Jakob. Wathi amadimoni akholwa, okholwa kwamadimoni azenze njani? Athuthumela. Chapter 2 Jacob verse 19. Ayakholwa. Uthi wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na wenza kahle namadimoni ayakholwa athuthumela. NgokaPawula kuTimothy amadimoni ayafundisa kube khona abazalwane abahlubuka ekholweni belandela omoya abadukisayo belandela izifundiso zani zamadimoni. Bakholwe kwinkolo yani yamadimoni babhajathizwe ngembhabhathizo yamadimoni. Imbhabhathizo yamadimoni yonke le ngaveli ngokwezwi likaMoya. Ngake ngathi ukutadisha kabanzi ngedimoni. Silwane esinye idimoni, umoya ongcolileyo, moya omubi. Athi uJesu mayekhuluma ngaye athi mawuphuma kumuntu ngoba uhlala kubani? Umoya ongcolileyo uhlala kumuntu, awuhlali engulubeni, awuhlali noma yikuphi, uhlala kumuntu. Lokhu kwada kumhlaba, umoya ongcolileyo uhlala kumuntu. Uthi mawuphuma lo moya ongcolileyo kumuntu ngesikhathi umuntu emukela ivangeli, umoya ongcolileyo uyaphuma. Uthi uhamba udabula ehlane endaweni ezomile ufuna indawo yokuphumula angayifumani. Uthi uhambe lo moya ongcolileyo ubuyele uzolunguza. La uphume khona ukuthi uhleli bani. Ekuhambeni kwakhe uhamba ethi ngiyakubuyela endlini yami engaphuma kuyo. Mange ngayifumana ize ngaphakathi ngena phakathi. Nempela uthi uJesu ekubuyeni kwakhe wayifumana lendlu ize akangeni ubuyele emuva ayocinga abawu7 ababi kakhulu kunaye abuye nabo azobagqisha kulendlu abe uka8 yena. Uthi khona ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunaqala. Ngokubuka umuntu ohlubuka enkolweni wadakwa utshwala ukuthi isimo sakhe siba njani. Siba worse.
udakwa kwedlula idakwa ayifice khona abe imbuqu lena edlula idakwa endala etshwaleni ngoba ugitshelwe ngamangaka madimoni awu7 noma umuntu uhlubuka ngasiphi isono ufika bewes kwabaphila impilo yaleso sono uma ngabe ubuyisifebe uwa ngesono sokufeba uba ilese sixakile sedlule ezinyo ifice izivele ezigulekele ngoba usugitshelwa amadimoni amaningi so umoya ongcolileyo kunjalo bazalwane uhamba ufuna indawo ezomile so ke izwi likaNkulunkulu lisifundisa lezo zinto ozathi uPetro mayibhala incwadi yakhe yesibili isahluko sesibili verse 20 athi kungathi kuya 22 uthi lapho umuntu ukuthi eqale kahle endleleni yokholwa ebese ehlubuka uthi kuyomehlela njengesaga esiqinisileyo esithi ingulube igezwe qede yaphindela ukuzibhixa bazalwane ingulube nodaka akuhlukaniseki owalenza iphutha uyabona laba abalimi abafuya ingulube bayibona indaba ingulube ukuthi ukuze siyihlukanise nodaka kufanele indlu isimendwe phansi ngosimende njengendlu ozohlala kuyo wena futhi ihlala iklinwa ihose pipe ngamanzi flashwa ngamanzi kukhucululwa konke ukungcola ngoba ingulube nodaka kayihlukaniseki uma uyigezile ingulube wayidedela ingulube ibheke odakeni ifike ifake ifosholo odakeni ilime ilale phansi bhala kuzo odakeni enjani ingulube uthi futhi uPetro kuyobehlela njengesakhe esiqinisileyo esithi inja idle yadla qede yayisiphalaza yaphalaza ekudlile yakubuyela yakudla futhi lokho ekuphalazile into enyanyekayo vele kangethi kodwa siyakwenza isenzo sokuhlubuka ekholweni sibuyela ekungakholweni sisuke silingisa inja senzo sibi esinengekayo so asibalekeni ke sibalekele kuJesu ngoba kuphephile kuphela kwendawo ephephileyo ofanele sigijimele kuyo ukuze sithole intethelelo sithole ukuphila ophakade sikhulu isijeziso ngoba uJesu mkhulu kunoMose sikhulu isijeziso esizothwalwa ngabantu abadelele indodana kaNkuluNkulu banyathela phansi igazi lesivumelwano bahlambalaza umoya ongcwele kaNkuluNkulu sikhulu isijeziso abazosithwala ngoba isivumelwano esisha sikhulu kunesivumelwano esidala and the new covenant is greater than the old covenant. Sikhulu isijeziso mawubuka incwadi isahluko 2 kumaHebheru verse 2 kuya ku verse verse 20 ngisho kahle no verse 2 kuya 3 chapter 2 verse 2 kuya ku 3 ukuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphindiselwa ngokufaneleyo thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa kungaka na okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo
uqala ngokuthi ngalokho kakhulu bazalwane ngasiqaphelisisa Zweleyo. ngoba funa mhlawumbe sikhukhulwe, funa mhlawumbe seduswe uma singaqapheli esikuzwileyo. Azothi ke kuverse 2 ngokuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka nakho konke ukuphambuka kwaphindiselwa ngokufaneleyo, thina siyaphunyuka kanjani uma sikudebesela ukusindiswa okungaka na okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo. Singakudebeseli ukusindiswa kwethu. Kuyinto ebaluleke kakhulu. Kuyinto ebaluleke kakhulu. uNkulunkulu emhle wathuma indodana kuJesu izomemezela emhlabeni lezi indaba. Nansi ingelosi nelinye ilanga efika kubelusi, inkazimulo yayo ibakhanyisa nxazonke, kuthiwa besaba ngokwesaba okukhulu. Ingelosi yathi kubona ingesabi ngokuba bhekani nginibikela indaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuza kubantu bonke ukuthi nizalelwe namuhla umsindisi onguKristu inkosi emzini kaDavida. Asingakudebeseli ukusindiswa kwethu ongaka. Esehambile sebuyele ezulwini ushiye amadoda ayishumi nambili akhuluma lezi indaba. Kwakhulunywa kuqala kithi ngenkosi, kwaqiniswa kithina yilabo abayizwayo. Athi uJohane uqala chapter 1 athi lokho esakubona amehlo bangofakazi bani, bangofakazi bani, Bokubona. bangofakazi bani bamehlo, hayi bokuzwa. Uthi lokho esakubona nangezandla zethu sakuphatha okwezwi lokuphila sinishumayeza khona. Yingakho ke bephunyelwa ile gama lokuthi bangofakazi bakaJesu kodwa, ngoba bazokhuluma ngezinto abazibona bayiphatha nangezandla ezinye zazo. Abakhuluma izwa bethu bazalwane, egcineni kwakho konke indaba yami ila ekuthenini kwiTestament edala kwakukhona ukwenziwa kwezono imihla ngemihla, futhi abantu babehambisa izilwane zabo imihla ngemihla beyocela intethelelo ngezono zabo. Lezo zilwane igazi lazo lalingazisusi liziqede izono zabantu. Kwakukhona ukukhunjulwa kwezono emva kwalelo gazi. Yikho lokhu unyaka nonyaka kwakufanele bahambise isilwane sokuyocela intethelelo yezono zabo. Uma ubuka lencwadi esifundayo sengiphethe uverse 8 kusahluko no verse 8 kusahluko 10 esikuyena sahluko 10 verse 8 umbhali ukhuluma namazwi eseshilo ngasenhla ukuthi imhlatshelo nemnikelo yokushiswa nemhlatshelo ngenxa yezono awuyithandanga awuyithokozelanga eyona ilethwa ngokomthetho. Ngalesi sizathu uNkulunkulu akazange athokoze nemhlatshelo eyayilethwa imihla ngemihla ngokomthetho kaMose. Yingalesi sizathu egcineni kwesikhathi uNkulunkulu waletha indodana yakhe uJesu yazoba umhlatshelo ophilayo.
Ingakho uPaula ethi endabeni ethintwa omnye umzalwane ethi ngiyanincenga bazalwane ngobupele bukaNkulunkulu ukuba ninikele ngemizimba yenu ibe ngumnikelo ophilile. Ibe ngumnikelo ophilile. Abantu bakugudi namhlanje. Bantu namhla basephasikeni. Asizile ephasikeni la. Asihlanganise lutho nephasika. Leli likaMose kasihlanganise lutho nalo. Asizile lapho kuzogubha ugudi. Asiwugubhi ugudi, asiwudlali ugudi, asiwudli futhi. Njengoba sesizodla nje asidle ugudi. sizobe singadli ugudi. Kodwa masibuyele emakhaya, imibuzo ozohlangana nayo, beniwugubha kuphi? Beniwudlalaphi ugudi? Beniwudlaphi ugudi? Yinto njengaqondakali leni iyadlalwa iyadliwa. Cha bazalwane asizile ngaleyo nhloso. Inhloso yalezi inkonzo ngaleli holide yili ukuthi kunaleli holide elilong weekend. And leli holide livumela bonke abantu abakubaqashi abangakholwa ukuthi babe semakhaya. So kwaba kuhleke kubazalwane ukuthi asibe nezinhlelo zokuhlangana ndawonye. Amen. Hayi ngoba sizogubha. Cha. Thina elethi iphasika ligujwa ngalolu suku. Selahla. Umbhalo uthi njengoba selahlatshwa asigubhe nathi. Kodwa hayi ngemvubelo Enda. ngemvubelethe. So imvubelo entsha ithi ngosuku lokuqala lweviki. Hlanganyela. Asiyogubha. Sikhumbule ukufa kwenkosi. Amen. Uverse 4 cela ufunde emzalwane mhlale phansi. Verse 3 and 4. Kusahluko lesi. Verse 3 and 4. Kodwa kuleyo mihlatshelo kukhona ukukhunjulwa kwezono iminyaka ngeminyaka. Ngokuba akunakwenzeka ukuba igazi lezinkunzi nelezimbuzi lisuse izono. Amen. Amen. Akunakwenzeka ukuba igazi leinkunzi nelezimbuzi lisuse izono. Amen. Azisuki bazalwane. Amen. Elika Jesu kuphela elinamandla okususa izono futhi lisuse siphela. Amen. Amen. noNkulunkulu angaphinda ayikhumbule. Kanti kuleli lembuzi kwakuba khona ukhulu kwezono. Bazalwane bonke ithuba bonke kakhulu emzalwane uMloyi nebandla lonke la eDuduza okubekuhlekini ukuthi ningabele nami lesi sifundo kuze siwazi ukwabelana ngezwi likaBaba uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi yomsa inibusise. Amen. Amen.